Ngikubingelele mbukeli, ngiphinde ngikwamukele kwesimanzonzo sekulethela zona iy'ndaba ifika ngaso-ke isikhathi. UMaMbomvu udedelele laphana-ke i-VN yakhe laphana-ke uMthandeni-ke umfo kaManqele egadla ephindelela kuyena laphana-ke uWelile-ke Mchunu. Le VN-ke mbukeli ngizokudlalela yona nje njengamanje, bese-ke uyayilalela laphana-ke zikhala ngempela kuyena uWelile mbukeli, kanti naye-ke uWelile ube eseyiphendulela kwilona-ke igcokama elisha mbukeli. Nansi-ke i-VN, ngaphandle nje ukuthi-ke ngumosheleke isikhathi sakho. Nansi-ke, siyabonga. Wena uyaqina njalo, ungenaphi nje uMaMbomvu uma edlala ingoma zami? Ngoba phela bonke abantu bayidlala, wena ungenaphi? Uhlabekaphi? Ungenaphi? Uyaphapha wena, lolu gqinzi lolu lokhu wenza ukuqhuga lapha engathi ikhehle lifuye imbongolo, ngizokuphoxa. Ngiyambona-ke lo mngani wakho, leli qhawe lakho, ukuthi lisa kanjani, kodwa kungaba njengembongolo mina uma ngibuka uMaMbomvu, ube sengithi engibiza ngoqinzi nje. Heyi, uManqele kade uyisa kangaka. Heyi, waze wasilaya nabanqikusa ikhanda kulezi ngoma. Yambona uManqele usevele waphakama manje, usethi mina nguqinzi, ngibiza ngembongolo, uthi ngiyaqhuga. Ngangiqhuga bhuda mina, ngoba mina ngize ngilimale nje. Yazi ukuthi uManqele uyesidelela ngampela, yazi. Hayi cha, hayi, uyangibhaza ngiyam. Ngigama kujabula abantu bethi thina umfana ocula kahle, obhala kahle, odume kahle, ogqoka kahle, ucula kahle, odume kahle. Ngidlala amayithi, ngidlala amayithi unyaka nonyaka, alikela mahhala. Ngigqama kujabula abantu bethi thina umfana ocula kahle, obhala kahle, odume kahle, ogqoka kahle, ucula kahle, odume kahle. Noma lo mculo onzima uya ngokuthi uphila nobani, uhamba nobani, uhlala nobani, ushaya wedonsa yini. Noma lo mculo onzima uya ngokuthi uphila nobani, uhamba nobani, uhlala nobani, ushaya wedonsa yini. Ngidlala amayithi, ngidlala amayithi unyaka nonyaka, alikela mahhala. Ngidlala amayithi, ngidlala amayithi unyaka nonyaka, alikela mahhala. Ngigqama kujabula abantu bethi thina siyamazi umfana ocula kahle, obhala kahle. Ngiyayiphatha mina lo mculo, kade ufuna umama ekhaya, yethi mntanami bazokulala, cela uye ekhaya. Ngiyayiphatha mina lo mculo, kade ufuna umama ekhaya, yethi mntanami bazokulala, cela uye ekhaya. Ngigqama jabula abantu bethi thina siyamazi umfana ocula kahle, obhala kahle.